Sanibona. Namhlanje ngifisa ukuthi ngithathe leli thuba lokwakha ividiyo la ngizo-reflect-a khona on umsebenzi omkhulu uNkulunkulu asikhombisa wona wokuthi uwumzali nanokuthi wenza akuthandayo emhlabeni, intando yakhe eyenzekayo. Ngiye ngaba nokuba nesikhathi esimnandi ngi-reflect-a on these matters nondodakazi wami engaziyo ukuthi uyangi-understand-a ngoba useyi-Christian. Nginomona wokuthi engathi nabanye bangakwazi ukuyi-understand-a indawo yomzali, indawo ye-role yomzali as a tool, maybe a mere tool kaNkulunkulu ukuthi siyasetshenziswa nje okuwuyena baba, okuwuyena mongameli, okuwuyena owner, okuwuyena director uNkulunkulu. Lokho kuvela kamnandi kakhulu kwi-relationship esiyibonayo uNkulunkulu anayo nesizwe sakhe a-choose-a ukuthi ke sibe ne-understanding yokuthi uwumuntu onjani, uwumakhi onjani, uwumzali onjani. Isizwe saka-Israel siyambona i-relationship yakhe noMoses, uMoses amsebenzisa ukuthi akhulule abantu bakwa-Israel. Kodwa uma ngabe uMoses esecela naye ukuthi uyacela ukuthi alibone izwe lesethembiso uNkulunkulu azoyisa kulona abantu baka-Israel emva kokuba sebekhululekile. Usethi uNkulunkulu cha, angikuvumeli ukuthi ulibone izwe lesethembiso. Your role was ukuthi ubakhiphe ebugqilini bukaFaro e-Egypt, uba-lead-e ehlane. Ngizokumisa nje egqumeni ubuke la bezoya khona, la ngizobayisa khona ukuthi bayokhululeka khona njengabantu bami, the chosen nation engiyithandayo. Kodwa wena ngeke uze uye khona. Ukuthi ususebenze kangakanani akusho lutho, wena ngeke uze uye khona. Ukuthi umzali osuwenze iy'manga ey'ngakanani, mhlawumbe uNkulunkulu akakulungiselele, akazimisele futhi akafuni ukuthi udle iy'nyoni zabantwana bakho, u-enjoy-e ama-fruits of ukusebenza kwakho ngokuthi wondliwe abantu bakho, unakekelwe abantwana bakho, ubhekwe abantwana bakho. Mhlawumbe akakufuneli lokho wena ngey'zathu ey'thandwa uyena and ngeke uze umbuze ngaloko njengoba nenkosi uNebuchadnezzar esho uma ngabe sebonile ukuthi uNkulunkulu u-capable yokuthi am-defy-e ethi eshisa abantu esithandweni somlilo, kodwa kube khona ingelosi, kube khona le owesi-four obukeka like son of man oba-protect-ayo ukuthi bangashi. Usethi inkosi, isithi inkosi Nebuchadnezzar, uNkulunkulu onjani kanti ukwazi ukwenza noma yini oyithandayo, akekho ongakubamba ukuthi wenze okuthandayo. Kanjalo noJob uyakhala uthi uNkulunkulu okwazi ukwenza noma yini oyithandayo, akekho umuntu ongaku-stop-a ukuthi wenze okuthandayo. Glory to Jesus. So siyambona-ke la no-King David, he has his moment with God where God now is showing him ukuthi regardless of isikhathi esihle esibe naso, ngiyubaba ngikukhombisa ukuthi ngimkhulu, ngikusiza. Ukuthi uthi kade uyinto engelutho eyalusa izimvu, ngikukhulise ukuthi ugcine usu umphathi wakaJuda naka-Israyeli. Regardless of that fact, isicelo sakho senzayo njengamanje sokuthi ungakhele indlu njengoba usungenile eJerusalem, njengoba usuyinkosi ephethe iJerusalem kanye noJuda, isicelo sakho sokuthi ungakhele indlu angisamukeli. Indlu yami iyowakhiwa indodana yakho uKing Solomon, uyena ozongakhela indlu ngohlala kuyona, ngoba ubungekho ngikhonzwa kusukela ngikhipha abantu bami ebugqilini base-Egypt ngaphansi kwaFaro. Ubungekho bengikhonzela ematendeni, behamba nami bengikhonzela ematendeni. Njengoba sesifike lana-ke la ekuthenini nizibuse niziphathe, lokho kwenzeka ngaphansi kwakho, akusho lokho ukuthi ngizokuvumela ukuthi ungakheli indlu. Ukuthi wena usuhlala endlini enhle, usune-palace enhle, seku-right kuwena, kodwa mina njengoNkulunkulu nisazoqhubeka ningikhonzele ematendeni. Kodwa uSolomon ingane yakho iyona eyongakhela indlu. Glory to God. Siyabona ke la ukuthi uNkulunkulu is the omnipotent Father. Uyena onelungelo and authority lokuthi angenza noma yini ayithandayo. Ngithanda kakhulu, ngibusisa kakhulu le ncwadi ngoba ikwenza ukhululeke about your responsibilities as a parent, ukuthi wazi ukuthi they have an expiry date, what you must do as a parent and how you are to thank God for it, and ama-expectations akho ukuthi eyi uyafisa ukuthi ungahlala ubone iy'ngane zakho sezithola abantwana, ubabone sebeshada and stuff like that. But ungathola ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu, that's not his purpose, that's not his wish for you. So he says those kind of things to uKing David. At uKing David uthumela kuyena, akamtsheli directly, uthumela uNathan ukuthi, "Go and tell my servant David, thus says the Lord, would you build a house for me to dwell in?" Ukuthi kulo sicelo sakho sokuthi ungakhela indlu ngithini? For I have not dwelt in a house since the time that I brought the children of Israel up from Egypt, even to this day, but have moved about in a tent and in a tabernacle. Wherever I have moved about with all the children of Israel, have I ever spoken a word to anyone from the tribes of Israel whom I commanded to shepherd my people Israel, saying, 'Why have you not built me a house of cedar?' Now, therefore, thus shall you say to my servant David, 'Thus says the Lord of hosts, I took you from the sheepfold, from following the sheep, to the ruler over my people, over Israel. And I have been with you wherever you have gone, and have cut off all your enemies from before you, and have made you a great name, like the name of the great men who are on the earth. Moreover, I will appoint a place for my people Israel, and will plant them that they may dwell in a place of their own and move no more. Nor shall the sons of wickedness oppress them anymore as previously, since the time that I commanded judges to be over my people Israel, and have caused you to rest from all your enemies. Also, the Lord tells you that He will make you a house. When your days are fulfilled and you rest with your fathers, I will set up your seed after you, who will come from your body, and I will establish his kingdom. He shall build a house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever. I will be his father, and he shall be my son. If he commits iniquity, I will chasten him with the rod of men and with the blows of the sons of men. But my mercy shall not depart from him, as I took it from Saul, whom I removed from before you. And your house and your kingdom shall be established forever before you. Your throne shall be established forever. Glory to Jesus. Glory to God. And amen.